mhlawumbe sekuba khona umuntu wesilisa olala naye because you need money. Ngaze kwenzeka lokho. At sometimes I do it. Yeah. At sometimes ngiyayenza ngoba yabo uthi ngidesperate ngifuna imali yokuthengela ingane zami ukudla. Yeah. Yabo uthi mina ngimama mina ngikwazi ubone ukuthi ingane zami yakhala ufuna ukudla. Yeah. That's why sometimes uthi ngiyayenza lezi zinto. Yeah. Ngilala nabafana uthi yabo uthi ngithola le mali encane. At least ngizothenga isinkwa, ngithenga amazambane ngizopheka endlini. Ngiyazi ukuthi egcineni ingane zami uzoyihla uzolala. Eish. Akalala akayihlanga lutho. Yeah. So wena uyawasebenzisa ama drugs noma? Cha. You never. Cha. So ngikathi boyfriend wakho esebenzisa ama drugs ephuza wena bongaphuzi ungathatha ama drugs. Cha.